ngoba ubembiza ngomshana wakhe uyena ubemrecorda uyena ubephethe izinto zakhe zonke into ke indlela esiphila ngayo noThuthani into uma ekholelwa kuyona nami vele isondele kuyona ngenhlanhla ke uSicebi ube nethalente elisimanga wathi uma imethula esho ukuthi kunomfana wakubo okanje kwaba ukuxhumana kanjalo kusukela ngalezo khathi sahamba ngaze ngababiza kuthiwa basezwani noduma kahle ngaze ngababiza endlini ePitoli bobabili ngathi abazongivakashela lo nomunye angangamtshela ukuthi kuza lo nomunye kodwa wathi mabefika akaze kube big inkinga kwahlalwa kwamnandi kwaze kwahlukana ebusuku so ngifisa ukusho ukuthi silimele kakhulu Gatsheni ithema ifika intwana yakho emculweni kunama interview nokenwanako bewenza waye ukusho ukuthi abaningi babengafuna sebenzisa igama lenkosi yaMadzokane bemthuka abanye abalandeli kuthiwa khona ngeke uzuke endawo nalele gama olisebenzisayo kodwa waphikelela akaze azalishintshe namhlanje uze wahamba enkosi yaMadzokane bengithi umdumazo uzoba khona ngoba ungimazi kwami uSicebi ngimazi ngale ngoma ababeyicula ethi le babeshaba bobabili uSicebi esencane bengithi uzoba khona ngamazi nje beshaba bobabili ithini nangesho ithi nginecala wenkosi yaMadzokane necala kuthiwa icala lakho ingoma yazi lo ngoma ngingomunye owathinta uGatsheni ngithi hayi sengizwe ngathi uSicebi usecula na wonke umuntu engathi usefeature wonke umuntu Gatsheni Vimba ngingomunye waba nomona ngoba ngangibona italente nalo ngithi hayi ngeke bazomqeda ushukela lo kanti angazi ukuthi uSicebi inkinga yakhe ubengakwazi ukunqaba ubecula na wonke umuntu noma ngathiwa yivukane elifika manje ubumuza uSicebi ecula lapha kanamsebenzi ukuthi studio isound right oyinjani ubengakwazi ukunqaba kanti asazi ukuthi vele isikhathi sakhe besizoba sifishane amashow akhe awenzile mahle kakhulu besingazi ukuthi wenza ngenhloso yokuthi mhlambe khona bemtshela ukuthi lo muntu uyavalelisa eyokugcina nje eCanberra City wazi angazi ngathi njengoba nibona lo mcimbi wenzekile namhlanje izolo besiye khona kwaSicebi siyobheka indawo la azohlelwa khona ngafonela uTizozo isukusho lokhu uTizozo nanya ngathi mfowethu sibambe kulukhuni sibambe ngapha nangapha cela ulekelele wagijima size sahlukana ngo12 ebusuku efonini kuze lo mcimbi wenzeke namabhena nje aqeda ukufika nje manje angene kanye nabantu ngicela sibonge kakhulu mfowethu awusebenzisanga ukuthi ngoba uyena uMaskandi kodwa uze ngeumbrella yale yabhena elapha ebizwa angifune kuyilumu yini isifa zeyiluma kakhulu ngomsombuluko ngesonto ngiye ngaxhumana noSomnandi ukuthi ngafonela uSomnandi wathi kuba ngiye ngithinte wena makunje sibonisana ukuthi njani ngathi mina sivulele igroup si-add wonke amaciko sacela uGezana ukuthi akasiqedele bonke amaciko ngoba iwona awaziyo kadesign kuyena amaciko angena amanye sasiwafaka eshayo left egroupini yakusho lokho ngamabongo khona ngeke egroupini ayishayo left hayi baningi nje abashayo left akuyedwa abanye babenikela beshawu left anikela aphume abanye befona eceleni igezane bemgwajisa asikho ke lapho la isikhona sisekuthenini siyabonga kumaciko alulisandla amaciko angewona kaMaskandi zinhlangano ezikhona njengoNyathi Foundation
abaholi abanye abakhona abakwazile ukuthi bephose esivivaneni ebebesifonela bona abahleli bemcimbi abanye oproducer abanye abaculi abanye onjiniya abanye endatheli hayi izwile ke kuthiwa khona olunye uhlelo oluhlanganiswayo oluhlanganiswa amagidangoma oluya kwaMchunu nabo bayanikela bayakwenza lokho ngifisa ukusho lokho noma ngingazi ukuthi ngikusho ngaphezulu kwasiphi isisekelo kodwa ngithi khona into ethi angikusho ukuthi uma besimthanda ngempela uSicebi siqinisile masithi besimthanda